akubanga umusa kuba mibusiso pastor wena ilobo uyachaza amaphupho inamba ke sense ngoba uyimember noma ke uyanikela kwi-channel awungu-WhatsApp uyafona kusongo 9:05 from Monday to Friday sanibonakaliso myeni njani mphathi kusho impupho izinja zikubhekile yini izinja dogs izinja ingcanga bezimbhekile nje so uma kukhuluma zimbhekile futhi it's more like zimgadile yabona ngoba zimbukile ngendlela esakugada esakuqapha yabona sizoyibheka kanje nake izinja zingaba abantu zingaba yidalwa ngaba imbuye emibi ngaba izithi yabo so one ngokwesintu kuma ngizophupha izinja kungaba uPaul uthuma zikubhekile ngoba lokho kusho ukuthi empeleni kungenzeka uyakhonjiswa wena ukuthi uphephile futhi uvikelekile ngoba ugadwe izidalwa zakho noma izidalwa zakho zikubhekile yabona number 2 kuyenzeka uma uphupha izinja kube uphawu olungaba oluhle uma zikubhekile lokho ngabe futhi kungenzeka uzungezwe nje abantu abangafuni wehlelwe okubi Izaga 17:17 umngani uthanda ngezikhathi zonke kanti uMshumayeli 4:12 nakuba umuntu ahlula oyedwa ababili bayakuma phambi kwakhe Isaiah 62:6 ngimisile abalindi phezu kwezingange zakho Jerusalema abikuthula nakanye imini nobusuku Number 3 kwesinye isikhathi uMphupha izinja ngabe uPaul uhluma zibhekile lokho kungabe kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi uma kungukuthi wena usanda kugqirha ngemithi yokuziqinisa leyo mithi ke iyasebenza iyakuvikela ngoba omunye lephupho lingavela ngoba ubuye kunemithi ayisebenzisayo noma usanda kubethela la khaya noma yena usanda kuyiqinisa uqobo bese phupha ke ezukezwe izinja zimgadile kanti ubethelile umuzi wakhe noma yena uziqinisile yabona number 4 kwabanye uma ngenze uphuphe izinja ngaba uphawu olungaba olubike uma zikubhekile zifuna ukuhlasela noma zikubhekile zikuthukuthele ngoba lokho kungenzeka ukhonjiswa ukuthi uzungezwe izitha ezifuna ukukulimaza uma zingatholi ithuba yabo uma kulezi njalo vele bezikuthusa beyisabisa amahubo 22:16 ngokuba izinja ziyangibunganyela umbonda wababi ungizungezile kwaba seFilipi 3:2 uthi xwayani izinja iqhayi zisebenze ezimbi iqhayi bokusika so ngizibeka izinja ngiyabhekile